Sanibonani. Njani? Indatshana. Ayithi indatshana. Siyabonga nje ukuthokoza. Siyathokoza ukuthi sinifice ningikhona ningaka. Asafika kodwa abantu. Basafika. Kodwa manje ngenxa yini ukuthi senifikile. Asinabambezela sebefikile yabo. Senesikhashana nifikile. Ekuthe u10. Abanye kodwa bafike u11 hayithi. Bakithi ama-descendant ahlale khona. Akithi umenyezeliwe laba malandela njengobusho. Umemezelile basafika abantu basazofika futhi. Abanye basabanjwe imvula. So kodwa sizoqhubeka nomsebenzi. Cabanga ukuthi siqala manje. Siyathokoza kakhulu. Siyanemukela kulendlu ukuhlolisha umeya khona phakathi kwethu Impact Chairperson ubaba uMalandela Ward Council baba uMhlongo induna khona phakathi kwethu ma-officials omkhandlu wala uMr Nkala abazokwethulwa ngendlela eqondile abakhona phakathi kwethu obaba umama osisi obhuti abakhona CTW ward committees akhona siyabingelela ekuseni uKristu inkosi ngihlabele phambili nohlelo ngicela induna ubaba uMhlongo uba aze lapha adlulisa amazwi okusemukela kule ndawo yenkosi uMrena sikhuleke enkosini yesizwe ingekho phakathi kwethu sithi nje Mrena baba Mhlongo. Mqondisi wohlelo ngibonga ukuthola leli thuba elingalindele. Ngibingelela nonke isizwe esikhona lapha sabaMlife. Nonke babukhansela babamshini. Nonke niyemukeleka kule ndaba yasendatshana. Seningakhululeka nikhulume nje kahle lingaxwayani seniyazana uma senila ningaphazamisana uba umshengu usele kumlili ibhanji angazi ukuthi ubani uthi akalikhuluma ibhanji ukhankulo usele kumlili ibhanji cha khululekani bafowethu okubalulekile kunakho konke ke inhlonipho asihloniphane kakhulu ikhona yona ke inhlonipho ephatha eyakha umuntu anikaze nibe zixhwanguxhwangu abantu balapha endatshana niyobe niyaqala nje ukuba zixhwanguxhwangu bayaqala nje ukuthi babe zixhwanguxhwangu akazomxhwanguxhwangu bayahlonipha kakhulu. Cela unethulela abahlonishwa esihamba nabo la ndangaphambili uthulela abahlonishwa sinomhlonishwa umhlonisha ubaba uDlamini Ward Council wala ewadini ngithi niyamazi yebo enamvotela ngomhla 1 November 2021 usho ngamvotela phela akayivotela intuthuko wena yeso lezo letho namhlanje nalesikuyo balandela sabona mimi ngale kwakhe sinositalo Impact Chairperson uKhansela uZungu uformer mayor waseNquthu loya uformer deputy mayor waseNquthu unekhundla kakhulu uElda lamakhansela asenamahlandla amaningi ebukhanseleni apha nganeno unenduna ngosiyamduna inkosi ubaba uMhlongo ngiyamazi ke mina mazi kakhulu akumhlongo ngawethula nje la endaweni yakho engamele thunywe inkosi uyisole inkosi amen. Phakathi kwethu khona ubaba uNkala umqondisi wa technical upheka ibhodi eGalazinda
ngaphansi kaKhansela uMasimula ethunywe umhlonishwa umeya womkhandlu waseNquthu Mr Kala ngiyakwethula usazoza lapha phakathi kwethu babamemela naye futhi kwa-technical naye lapha emsebenzini wey'gqalazini babamemela siyakwethula phakathi kwethu babunyathi isizwe nje nayo esiphathe indaba zemishini lapha nama-truck vatekani babunyathi ngiyawethula mngani wami phakathi kwethu sinobaba babuNxumalo nansi eshebe emuva Khatshwa e-ofisi kameya nibhekisisa ishebe la ikathathi bakithi irobhothi zelihlaza irobhothi ayinibovu irobhothi right okay siyabonga phakathi kwethu sinama-ward committee akhona ngiyaphamisa izandla ma-ward committees nimbone siyathokoza ukhona benu nokubambisana usihlalo wenu ubaba Malandela phakathi kwethu sino-CTW uMashele sowalisa Mnyamani Shele bayakwazi lapha ewadini siyabonga kakhulu akhona-ke ngezibethula bazothula ukuhlonishwa-ke umeya abazokwenza umsebenzi la kule ndawo yasendatshana angihlabele phambili nohlelo cele ubaba uNkala umqondisi oqondene no-technical ukuba eze lapha kwi-podium azokwe swethulela inhloso namhlanje ukuthi yingani silapha kwa-ward 18 Mr Kala ngithi sanibonani ninjani hayi sikhona cha ngaphambi kokuthi ngisho inhloso yomhlangano ngithi nje baba umeya angikuveze ukuthi hayi baba umeya baba uSomlomo mphathi wohlelo ngithi angikuveze nje ukuthi wafika-ke la ngoFebruary ngikhumbula kahle wafika wasingcolisa umke asingcolisa isipeyiti ubaba umeya lesi sakhe phuma bese kuphuma into enje ashayela ihlombe namhlanje-ke futhi uzosingcolisa isipeyiti sakho shuthi kukhona okuhle futhi okuzoqhamuka nawo-ke ubaba umeya kubengcolisa isipeyiti ziningi izinto ey'velayo kuvela amathuba omsebenzi angithi uqasheke nabantu bakwazi ukuxosha ikati eziko angithi uyabona ukuthi lesipeyiti sakhe siney'manga ey'ningi nawo-ke kulesi sipeyiti azosingcolisa kuzovumbuka bese kuqhamuka umgwaqo wokuthi noma kuthiwa imvula liyanetha ingaphindi imoto ibhajwa ubaba umeya-ke uyeke uzobe sechaza-ke kabanzi ukuthi-ke lo mgwaqo azongcolisa ngawo isipeyiti sakhe ukuphi mude kangakanani uzobiza malini amathuba omsebenzi azoqhamuka khona lawo baba umeya-ke phela angithi ubaba umeya wena umphathi wey'mali mina ngazi mina ukuthi malini azoyishiya la bangaka abantu bethuba lomsebenzi ubaba umeya uzobe sechaza kodwa nje ngokumazi kwami ukuthi mase kuphethe lesi sipeyiti sakhe esicobezelayo khona into enhle eqhamukayo baba uSomlomo ngiyabonga angihlabele phambili nohlelo ngicela sihlalo wekomiti akekho okay cela ukuthatha lethuba cela ukhansela we-ward khansela Malandela ngicela uze lapha phambili uzobeka amagama
uzobeze kwethula iplant yokwenza umgwaqo. Kwakuvele ke kuyinhloso yethu emkhandlweni awuholayo bammele ukuthi akufanele kube khona umuntu uyotholakala engakwazi ukungena ekhaya ngezathu ukuthi umgwaqo wukho nalapha phakathi kwemizi yethu. Umkhandlu waseNquthu-ke uyaqhubeka-ke nokwenza lokho. Ngiyangibonga nje-ke nami uma bengihlonipha ngoba ngiyangithatha ngokuthi mina ukungihlonipha ukuthi mhlawumbe sibonisana kukhona udaba mhlawumbe ngilibekayo balemukele ngelikhulu isasasa ngale ndlela benze ngayo. Ngiyakubuka lokho, hayi ukuthi angikuboni, ngiyakubuka bese ngithi kazi mina ngenza kahle yini, izinto engizenzayo yini lenza ukuthi bangihloniphe, kazi mina ngiyayihlonipha yini, bona ngiyabahlonipha yini ey'khundleni zabo. Ngoba umuntu nomuntu udinga ukuthi umhloniphe esikhundleni akuso, noma ngabe uyingane noma ngabe ungakanani, kodwa nje uma isebekiwe, hayi ngithulele isiqhoko mhloniphe, ngoba nawe ngelinye ilanga uyodinga ukuhlonishwa usosesikhundleni. Ngeke yabona nje ukasho ngelinye ilanga athi nibona noDlamini waba isekela lo meya la emkhandlweni, babe ngihlonipha-ke ngaleso sikhathi. Ziningi iy'khundla esingeke ngayiphatha lapha bengihlonipha, ngeke ukuthi uma sekuyibo sebephethe bese ngisathanda ukubahlonipha mina. Ngaba yishwa lelo, ngabe elikhulu ishwa, ngaba ngidalekanga kahle. Manje-ke ngiyayibukeka ukuthi uma mhlawumbe kukhona udaba esilibekayo esilikhulumayo bayalalela laba bantu. Uma kuyukuthi ibhajethi ivuma bakwenze futhi ngelikhulu isasasa. Bafowethu, ngiyanitshela endlini namhlanje, akusho mina, kusho emsebenzini yayibona nansi sikade belisho. Uma mina ngithi Mthonjumeye ngiyabonga nomkhandlu wakho, ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicela ukhansela uZungu ukwabela isihlalo eMpheke ukuba eze lapha ngaphambili uzosejulela umhlonishwa umeya kwabeni. Ngiyanibingelela nani bantu bami, ngifisa ukuyelela umphakathi nonke sanibona. Bafethu, ngifisa ukunethulela naye inyoni kayiphumule. Nani seniyabona manje ukuthi inyoni kayiphumule ngangikhona la ngiyethula ngelinye ilanga izohlaba ihholo la, cabanga usebuye kabili ngonyaka. Ngifisa ukunethulela indoda yamazwayo ethi mayifungile ayijike. Ngikusho lokhu ngoba ngeke nganemeya mina ngiyeseka. Kwakuthi zonke izinto ezifikayo uyazi uSomlomo ihambise lapha ngakube wadini layo. Mayisikhankasa besithi ngifisa nivotele khathi nizofana isho isigodi sayo sangakubo. Yayingaziwa umuntu nje Nquthu, kodwa lona mayishilo wafunga wathi noma kanjani nizoyiletha into, noma kanjani izobe ikhona. Simbiza ngomagama legijima ngomagandla ephindelela kwezentuthuko. Simbiza ngodlula bevalile. Nginethulela umntwana wase section 5 lapha eNondweni. Ungokuzalwa khona la eNquthu eNondweni. Nginethulela wafunda lapha eThaka, wadlula wayofunda futhi eLangazela High School. Nginethulela la uSoyimboni wamatekisi, i-owner lamatekisi leli. Nginethulela la uSikhwama kwi-province yaKwaZulu Natal eqenjini leNkatha eNkululeko.
Nginethulela la ilunga lomhlahlandlela eqenjini lenkasenkulelo. Nginethulela uchairperson wesigungu esiphezulu executive committee umkhandlu wasenquthu. Ngifisa futhi ukunethulela la uchairperson wezimali uhlala finance. Nginethulela uchampion enquthu uchief communicator okuyena esimi ngayo udondolo lwethu lolu ilona sidondolozela ngale nquthu ubuso bethu njengeqembu lethu nanjengomphakathi wasenquthu. Uma kuhluleka kukhonjwa yena. Ngifisa la kunethulela ukuthi ume kodwa uyanithanda futhi uyazama ngakho konke ukuthi nikwazi ukuthi nithuthuke. Nginethulela umeya wenu Mshengu ngiyakwethula mfethu nabo abantu bakho bashilo bathi bayakuthanda. Thele uhlelo namhlanje ngiyafisa futhi ukubingelela ubaba uDlamini oward council walapha ekhaya Malandela. Ngifisa ephutha angilifaka silence ucingo la seliphazamisa mina. Angibazi ke lapha ngayicophe ikhala ukuthi ababone ukuthi sengiyakhuluma. Bengisakubingelela Malandela ward council yala ekhaya. Ngiyafisa ukubingelela kakhulu kumntungwa ozivulela umhlangano wethu ngomkhuleko. Umntungwa wake sazana kudala wayeku leadership yami embonini yezokuthutha. Ushilo ngethulile lapho ukuthi ngibuye bese embonini yezokuthutha naye ubaba uDlamini sinaye lapha embonini yezokuthutha ukhansela la ekhaya yibo kasebekwi leadership manje yemboni. Ngiyakubingelela Mntombi. Ngiyafisa ukubingelela noma ngikhuleke esihlalweni senkosi uMrena engekho lapha phakathi kwethu. Bese ngibingelela induna yenkosi Tate Mhlongo. Ngiyadumelisa. Ngiyabothi kancane kancane ngizogcina ngisazi isizulu. Angithi phela lapha enquthu umphakathi wakhona onezizwe ezahlukene khona nesizwe sabeSuthu. So ke esisithandayo naso kakhulu esifunayo manje ngizwe kuthiwa khona amarobot ahlaza nabomvu. Manje ke libomvu ngabe ngitholwa nami umuntu ozongifundisa isiSuthu. Manje ke robot libomvu. Ngiyafisa ukubingelela umqondisi ubaba uNkala nama official wonke omkhandlu ethuliwe ngendlela ehlelekileyo. Ngibingelele uconsultant kanjalo nosonkontraka okuyibona engizobe ithula la emphakathini namhlanje. Ngiyafisa ukubingelela laba basithwebulayo izithombe no DJ. Ngiyababingelela ngibingelele uCDW ama ward committee akuleli ward ngiyabingelela. Ababuya nje emkhandlweni wenkosi ngoba kungenzeka ukuthi akusinduna kuphela khona. Makukhona bakhona yazwe kuthiwa khona amaphoyisa enduna khona amakhansela enduna. Ngiyababingelela nabo. Ngibingelela abefundisi. Ngibingelela oyihlalo namakomiti abo. Khona oyihlalo bahlukene kaningi phela oyihlalo khona izinhlangano eziba khona emphakathini zibe namakomiti. Mawusukhethiwe nje abantu bakuthemba usuke usumholi lapho
fanele sokuhlonipha sokubingelela sokuhlonipha umuntu khona noyihlalo bamaziko nabama-branch nabo ngiyababingelela umsebenzi lo ngoba baphathi bethu ngiyababingelela nabo ngibingelela wonke umuntu okhona la endlini ngihloniphe ikhundla nengingayibizanga ngibingelela ubaba nomama abafowethu nodadewethu ngibingelela nonke egameni lenkosi amen angicacisanga njalo ngoba inkosi uJesu inkosi kwaba ngamaKristu njengoba ngithe egameni lenkosi ngase ngima ikhona nenkosi uShembe bakhona bakholelwa enkosini uShembe manje-ke ngcono ngcine nje ekutheni ngibingelela egameni lenkosi umuntu useyothatha-ke naye enkosini akholelwa kuyo kuyintokozo enkulu-ke ukuphinde ngibuye ngize lapha kwabantu-18 endaweni yaseNdatshana kodwa-ke angiyibuyeli nje mina ngokuthanda kwami kodwa kungibuyisayo ngibuye iy'khathi ney'khathi kungenxa yini yinini enenza ngibuye iy'khathi ney'khathi into yokuqala enayenzayo naphuma nashiya emsebenzini eminingi ngabe niyayenza naye ey'khungweni zokuvota nakubona kubalulekile ukuthi nihambe niyovota njengoba-ke naniphuma ningaphoqwe muntu niyinikelela nje nishiye emsebenzini nihambe niyovota lokhu okwenzakalayo-ke ukuthi sibuye la kungenxa yemsebenzini yokuthi naphuma nahamba nayovota akane ngishayela izandla ukuthi nahamba nayovota ngiphinde nishayele ukuthi anivotelanga ubala ngiyambingelela uMakhumalo okaDlamini angithi uma kukhona umfundisi unkosikazi kamfundisi umama umfundisi ngiyangizwe nami njengoba ngumeya nje umama wasekhaya bethi umama meya nawe Makhumalo kusho ukuthi umama Mkhansela siyakubingelela ke mama Mkhansela ngokukhethekile cha bengisancoma ukuthi hayi konke lokho kwenzakalayo kade kubalwa imisebenzi yini akusiyona yethu yini ukuthi niphume nihambe niyovota futhi ke okuhle kakhulu ukuthi navota kahle livotela ubaba Dlamini ngoba ubaba Dlamini sishabasheki sentuthuko mina bashilo ukuthi ngiwasenondweni kodwa inondweni ngisenquthu ngumeya wasenquthu yonke kodwa idingo zaseNdatshana idingo zakwa-Ward 18 angizazi mina futhi aniyibikeli mina nibikela ubaba Dlamini kusho ukuthi-ke nakhetha kahle angibhulanga ngokuzala ubaba Dlamini okuhle ngobaba Dlamini umdala umholi wami wayephethe isiyeni kanti nasemkhandlweni wakwaba usekela meya emkhandlweni wasenquthu kodwa ngifuna ukusho nje kini mphakathi ukuthi ngisebenza kahle kakhulu nobaba Dlamini mhlawumbe futhi hayi nokuthi mhlawumbe ubaba nje kimi iy'ngane zakhe masingalingani nazo singalandelanga nazo kodwa ngendlela esisebenza kahle ngayo naye nangendlela esihloniphana ngayo naye kwenza kube lula ukusebenza akene ishayela ihlombe ukuthi nakhetha kahle nakhetha umuntu okwaziyo
ukusebenza nokunimela wanimela kahle ubaba uDlamini. Njobe ishilo ke induna yathi bebezwa emsakazweni ngoba vele ngivama ukuthi ke la ngiyakhona ngiyokwenza umsebenzi njengekholwa ke ngifunda iBhayibheli lithi iBhayibheli awusokheli isibani usifaka ngaphansi kwetafula kodwa usokhela sibe ngaphezulu. Ngiyangithi ke makhona la ngiyakhona ngiye emsakazweni ondizela phezulu ngithi awusho ukuthi ngela ngilithile ngizobe ngikuphi ngela ngilithile ngizobe ngikuphi. Izolo nje bengisenondweni ngifike ngashiya khona usonkontraki no-consultant ozokwenza umgwaqo nakhona ngashiya inkece ngango 7.9 million ezobe khanda umgwaqo. Manje ngiyanyuka nizoyizwe yala ukuthi ngaphezulu kwaleyo neyakusasa ngoba ngiyaqhubeka izoba ngaphezulu angehli ngiyenyuka nenkece. Kodwa ke mphakathi wakithi ngiyafisa ukuthi nami ngaphambi bangikhulume ngalokhu engizwe ngakho namhlanje ngiyafisa ukuthi ngidlule udabeni lamanzi ngoba sewumkhandlu wasenquthu nalamakhansela simanaphanapha ukube inhlamba ziyanamathela njengaba abusaveli ngisho ubuso ngodaba lamanzi. Sebecacisile-ke nabangaphambi kwami ukuthi njengomkhandlu wasenquthu esibekelwe khona esikwenzayo okuyi-co-function yethu yikho kwakha ingqalasizinda ezinjengalezi esikuyo manje okungamahholo, ukwakha izikulisa, ama-crash, ukufaka ugesi, ukwakha imigwaqo. Kodwa udaba oluthinta amanzi, water and sanitation, amanzi kanye nokuthutha kwendle kuphathwa umkhandlu omkhulu uMzinyathi. Angifuni-ke ngizwakale kabi ukuthi ngithi uMzinyathi awenzi lutho. Ukhona nawo okwenzayo ukuthi-ke idingo zamanzi zinkulu kunenkece abayitholayo. Idemand yamanzi inkulu kakhulu kunenkece abayitholayo. So kodwa bayazama bafake inkulu inkece ukuzama ukuza nesixazululo esithinta amanzi. Amanzi aphela ngisho edolobheni, ayaphela ngisho ngakithi la ngibuya khona eNondweni. Ngisho edolobheni eNquthu niyazi nezihlobo zenu zeze ngomthamo omkhulu ngoba umthamo bosumncane. Kuningi okwenziwa uMzinyathi ukuzama ukuxazulula isimo samanzi. Angeke uchaze-ke umbumvu umeya woMzinyathi mayivakashele uyofika nitshele ukuthi usehamba ibanga elingakanani ukuzama ukwenza isixazululo samanzi. Bengithi nje ngiphumele ubani ukuthi okokuqala uma nisishaya nobaba uDlamini hayi ningasishayi ngamanzi. Awekho asiwaphethe thina eNquthu, awekho kithi asemkhandlwini omkhulu waseMzinyathi. Kodwa thina esikwenzayo ilokhu abakushilo ngaphambili ukuthi uma ngabe sakhe ingqalasizinda njengale njengehholo siyasiqinisekisa ukuthi sesathatha isinqumo besingakwenzi before. Sathatha isinqumo sokuthi ngoba amanzi ayi-challenge kufuna masakhe ingqalasizinda sifake ibhoholi ngenxa yokuthi siyakwazi ukujustify auditor general ukuthi siwafakeleni amanzi. Siyakwazi ukuchaza ukuthi ingoba kukhona ama-toilet esebenza ngamanzi, ngakho-ke nomphakathi usukuze ehholo kufuneke siyishiye liphelele ihholo. Kodwa bese senzele ukuthi nomphakathi wenze njani ukwazi ukusizakala ngaleyo bhoholi esisuke siyenzile. Bengithi-ke angedlula udabeni lamanzi ukuthi uma nomjaji ubaba uDlamini nomjaji umeya kodwa ningamjaji ngamanzi, nibuke nje lezi zinto anikelwe zona ukuthi akazenze. Angedlule-ke kulolu daba, bengithi angedlule nje ngoba kubalulekile singayishalazeli izinto eziyi-challenge yabantu, sibachazele ngoba uma singachazi amangachaziwa zwakala kangcono kuneqiniso elingachaziwe. Abanye abazimbanga izethu ngoba phela
sinazo imbanga njengoba silapha nje sinazo imbanga babe becinga ibala elimnyama endwangeni emhlophe ukuthi yini abangama ngayo bese behamba besibeka sibe babi yini sithi sinilethela izinto eziningi nezinhle kangaka senisebenzela ngokungakhathali kodwa bese becinga abanganidunga ngayo emqondo kodwa ngiyakholwa ukuthi njengoba sengichazele nina niyokwazi ukusho umuntu ukuthi hayi athi ukukhohlisa ngodaba lamanzi ukuthi hayi amanzi awaphethe umshini futhi awaphethe uDlamini umshini noDlamini abakusebenzayo basilethela angedluleke kulokho balokhu engushoyo ukuthi Zolulu kade sivula omuhle umgwaqo lapha obizwa ngesilonjana noBaba Dlamini Zolulu kade sivula leli holo esihleli kuyo Zolulu kade sivula ugesi yini ikaheni kade sivula khona ugesi ngiyakhumbula Baba Dlamini ngangedlula la ngawushona zansi ecrash ngabe siziza kusebenza ecrash niyabona ukuthi nikhona niseyinhlizweni zethu siyacabanga ngani siyanithanda futhi necrash siyakhile futhi sibambisene noAsophola sisafika futhi ezikoleni zala silethe uniform Abantu uyabona zibala sizibambile Baba Dlamini sifikile silethe uniform okukhombayo ukuthi singabaholi abaqonda kangcono ukuthi njoba sela ngaphambili yengoba sakhethwa yini ngoba ngibongile eqaleni naphuma nawo wena nawo sivotela singabaholi abaqondayo kukho okunye sikwaziyo ngaphandle kokusebenzela umphakathi nabantu abasikhethayo futhi lokho esokulethile okumnandi nje kunakho konke emalandelo ukuthi asizile la ngoba nakho kuzukhetho sokhankasa thina senza nje umsebenzi wethu esakhethelwa wona ukuthi ukhetho likhona noma ukhetha lokho futhi lomgwaqo sowuvula nje nokhetho lingakabikho senzele uphinde sibuye silethe okuwo sifusa makufika ukhetho lithi noma lesilahla kodwa unembeza beni baniphikisa bathi singabalahla nje kodwa kusiba abantu bokulahlwa la ngubekile unembeza ukuthi mase nisilahla nje ngubekile unembeza nothi noma licinga ibala elimnyama endwangeni namhlophe uthi unembeza kodwa ngaleli chashazana nje lincane sesingamlahla uDlamini sesingamlahla umshemi nendoni size yathi asamuzwa ngendaba simbona ngamehlo lokho kusho ukuthi intuthuka nizwa ngendaba niyibona ngamehlo sifika nentuthuko ephathekayo kade yesho uBaba Dlamini ethi ngomhla ka2 futhi ngiyabuya mawuqala nje unyaka kodwa unyaka eyodwa uJanuary sifake ingane esikoleni masiqeda ufake ingane esikoleni lethe intuthuko futhi hayi la kwaward 18 kuphela emawadi nonke asenqondo ayithi ngiyasho ukuthi benguwaward 6 izolo namhlanje ngila kusasa kwaward 10 lokhu lusukile iviki nange holiday bese busy lapha sikhipha imali sinikeza abaculi isichathamia sinikeza osweka sinikeza onobuhle sibanikeza nje inkece ngakusasa bese busy sikhipha umanyolo sinikeza inhlangano zabalimi sibanikeza omanyolo sibanikeza imbewu sibanikeza ukubulala ukhula sibanikeza ukubulala izinambuzane sibanikeza ngisho isigubhu sokuthi bafuthe ngoba sifuna umphakathi wakithi uhlupheke sesekela abalimi ngabe sekubheka kabi kuBaba Dlamini iwadi phela likhulu njoba siyilapha nje le
kuthiwa kuphi konje le Bosiqumeni asikho khona la singakafiki sofika noma nyolo abangabatholanga nabo senibheka kubamdlamini kuyeza nakini kuzofika so ngisho ukuthi ke umphakathi wakithi siyanithanda futhi sinikela ukunisebenzela ngokuqotho nangokwethembeka lokho esikwenzayo njengoba ngisho ukuthi sizela lungekho ukhetho oluseduze lolisuka ku lokho kuntshela nje besobala ukuthi asibona laba baholi noma laba khansela ubabudlamini nalaba baholi ngihamba nabo akona laba khansela esho umsweli ethi wangwalizwa lithini ikhansela emva kokhetho ayisenizwile nje mina ukhetho esisuka kulo oluseduzane lolo belungomeni kodwa sithule niyasizwa na sanda kudlula ukhetho olizayo ukhetho asikazi ukuthi lizoba nini sazi ukuthi leyo ba ngo-2026 kodwa ukuthi ngeke ngakasazi manje ke asisebenzeli lona ukhetho sisebenzela umphakathi waseNqondo esawuthembisayo sathi awusethembe senza ngokwethembeka njoba siletha okwabantu ebantwini abasithuma khona ngiyangithi ke mina njoba sakhethwa abantu bahamba bayozivotela basikhetha saba ngamaholi sizithunywa zabantu babesithunywa ukuthi sibasebenzele bathemba thina ukuthi lapha emkhandlweni waseNqondo kuyiphalamende lethu la kuthathwa khona inqumo ezibalekile ezithinta impilo zabantu angeke baphume bonke lapha ehholo bohlala khona kodwa bathemba thina nobabudlame ukuthi sihambe siyohlala lapha sithathe inqumo uyabona ke inqumo esiyithathayo ilezi esize ngazo ke la ngamanye amazwi thina sizithunywa sithunyiwe lapha sithunywe yini manje ukuthunyiweyo ngiyangithi mina kamkhulu kunamthumileyo ngamanye amazwi bakhulu asizona izikhulu yini enisithumileyo sizingane ke ezithumekayo ngoba enisithume khona sibuya nakho kunje ngoba kunjalo angeneke engqikithini yanamhlanje sizohlaba isuyi ngokusemthethweni sizonethulela uconsultant nosonkontrakt lapha eWard 18 kukhansela ubabudlamini uconsultant ke uMzansi Africa Civils enzokusukumisa ke nayo ukuthezela ngaphambili ezoyibophezela kulomphakathi wala uconsultant ke ukwenza sibe no consultant njengomkhandlu waseNqondo consultant engineer ngamanye amazwi usehambe phambili ehamba nababudlamini emkhombisa ukuthi umgwaqo uzohamba kuphi bese hamba eyodweba phansi abone ukuthi iziphi izinto ezizofuneka uma kwakhiwa lo mgwaqo omunye umsebenzi esinikeza wona ukuthi aweluse lo mgwaqo aluse usonkontrakt uzuphele ukuthi umgwaqo awenzayo ukontrakt wenza umgwaqo njoba kubhalwe phansi ukuthi uzofaka yiphi inhlabathi uzofaka amapayipi kuphi uzofaka ini noma yini okufunekayo kufuneke kufake somqashele lokho nje uconsultant ukuthi awunaki lo mgwaqo agade futhi ukontrakt ukuthi wezokuyikho ngoba phela nina nibalekile kithi siyanithanda siyahlonipha so iservice esinikeza yona sifuna ukuthi sinikeze iservice enideservayo masibethele service delivery bewukuthi ngempela asinigcobi ngodaka emehlweni kodwa siletha into enifanele ngoba siyathanda senihlonipha somqashele lokho ke uconsultant uzozoyibophezela ukuthi lokho esimqashele khona uzokwenza uqinisekisa ukuthi umgwaqo wenu akufakwa nje kufakwe greater thelwe inqwaba nakhona ihlukane kakhulu kwenzela ukuthi kuphele kuthathwe imali cha siqinisekisa kabi ke thina emkhandlweni waseNqondo ukuthi inkece yomphakathi akho ngisho isente la khona elehla ngomlenze kodwa lezo umsebenzi ofanele ukuthi luweze ukulekelela ezidingweni zomphakathi
Ngizophinde ke ngethule nosonkontraki naye kuzobiza ezela ngaphambili ezonethembisa hayi uzonethembisa ezoyibophezela ukuthi ngempela uzoninikeza umgwaqo oyiquality khona okunye futhi ufuna ayibophezele ngakho angithi seniyazi ukuthi uma ngabe sivula la noma sivula ihholo noma sivula umgwaqo kuhlatshwe inkomo ufuna ayibophezele kusonkontraki ukuthi iyofika inkomo enonile ukuze sifinye ngendololwane ngifuna futhi iphekwe isintu ngiyokufuna nje ukudla okusecelile ngoba le ngifune ihlatshwe nje iphekwe ngamabhodwe esiZulu ihlahlele inhloko ifakwe emabhodweni ngoba ngifuna mase sivula lokugwaqo insizwa ke sigiyela inhloko manje ngifuna kube khona inhloko ufuna kugiyiwe sijabule mase sivula lokugwaqo okunye ke usonkontraki ufuna kayibophezele ngakho ukuthi uzoyiletha inkomo ekhuluphele sengiyomxegisela nje uconsultant ukuthi yena uyoletha idamu nama-rice nemithombo yokugwaya utshwala ngoba ufuna gangisho utshwala besiZulu ngalelo langa mase uvulwa lo mgwaqo ngiyamthambisela uyobe seletha lezo zinto lezo yena basazovake la bezothembisa umgwaqo ke esizohlabiswa ilawo usonkontraki uthe aphelela civil and projects bese kuthi ke umgwaqo uzokwakhiwa uyibanga elingango 4.1 km bese uzobeke usufakwa zonke izinto zakhona ke ezibhaliwe la okuthiwa ama earthwork uG6 no G7 kuzofakwa futhi installation of storm water pipes bazofaka ke namapipe okuhambisa amanzi umsebenzi uzoqala ngomhla ka6 kaJanuwari ngoba siyazi ukuthi kuyavala wonke umuntu bayemholiday kodwa nje ngomhla ka6 Januwari kuyaqalwa umsebenzi wokuthi uqala ukwakhiwa kwalomgwaqo enye izinto ufuna afika ayibophezele usonkontraki ukuthi uzobe ngomhla ka6 usoqala umsebenzi ngibisele ukuthi ngomhla ka30 kuJune ngibe lo mgwaqo nguvula okunye usonkontraki ofuna ayibophezele kulomphakathi ukuthi ngo6 months yobe uqedile lo msebenzi ayithi ngizwe ukuthi ihholo ngahlabiswe ngoFebruary ngalivula ngoMay ngifisa ukuthi ngidume ngalokho nje ukuthi angihlabi nje isoyi mangabe kuzukhetho ngimemezele ngihlabe isoyi cha bese ke kuyophela iminyaka emithathu kungaphili cha ngidume nje ukuthi ngihlabe isoyi ngiqede lapho engikuthembisa abantu kwenzeke ngikwedlulisele emphakathini ngiyethemba ukuthi usonkontraki uzoyibophezela ngalokho ukuthi ngeke ngiphoxe uzowenza nje umsebenzi uphele ngesikhathi ngomhla ka30 June siyobe sila kuleli holo sodlulisela lo mgwaqo ngaphandle mayiphazanyiswe izimvula kodwa nje hayi mina benguhlanganise konke nezimvula la ekutheni umhla ka30 kube kuphelile lo mgwaqo ke uza namathuba omsebenzi bakhona nje abali10 abazokwazi ukucosha amathuba omsebenzi bayabona ke izolo labe ngekhona angikhuzile kamakhansela bese ngithi mina aqashwe khona la emhlanganweni bangikhuza izolo namanje ngabe ngisho njalo manje ngifuna ukukhuzwa njalo mina ngifuna ukuthi nje kuvele kuqashwe kulabo abakhona khona abantu bayoyeka ukusaba amakhaza bangezi emhlanganweni ngithi ke abazokwazi ukusebenza bazothola amathuba ali10
bese kuba uCLO kanjalo ne-security ozokwazi ukugada ukuthi u-30% sathatha isinqumo sakhanda ipolice lapha eNquthu ukuthi u-30% fanele usaphiswe abantu baseNquthu ngoba siyafisa ukuthi bakhulise ningagcina ukubasaphisa kuphela niphinde nibakhulise akhule ama-grade abo osokontrakt bala eNquthu. Ngiyacela ukuthi nibanikeze lo 30% o-subcontract bala eNquthu banekomiti yikho nje ngithi ngiwaredi njengoba bengekho futhi izinto ezisuke izofuneka esayithini sokontrakt zingaze ilandwele ekudini kuthuthwa ama-toilet le ekudini abuyiswe la awatholakale la kwi-local bakhona abantu la eNquthu abaqashisa ngama-toilet ngoba bazodinga i-toilet esayithini labantu besifazane labantu besilisa funa ama-toilet amabili. Lo msebenzi-ke ozokwenzeka umgwaqo uzothatha inkece ngamo 10.2 million. Anishaye ihlombe ngezana imali engaka. Ngishithi izolo uqale ko-7, something mase ngifika la sengo-10, something yonke nje lenkece yomkhandlu ngiyiletha la kini ukuthi izonilekelela ngalawo mazwi-ke amafishane ngiqonda ukuthi umphakathi wakithi siyanithanda futhi siyimisele ukunisebenzela ngokuyikhandla nangobuqotho nangokwethembeka. Kanti-ke mhlonishwa somlomo ngicela ukucela uconsultant no-contractor beze la eduze kwami ngizokuhlala phansi bayibophezele nje ngeyikhona khona makhona abakushiyayo kulokho ngithi abayibophezele ngakho bakhumbuze ukuthi ikuphi ebucelile ukuthi bayibophezele ngakho kulo mphakathi ukuze usethembe kwendaba igama Nkanyiso wakwaZulu angazi noma ngiyabonakala uNkanyiso wakwaZulu ophuma eMzansi Africa Savings ama-consultant njengoba akade seshilo babumeya echaza ukuthi umsebenzi wethu kakhulu kulo msebenzi uzoba yini. Kodwa-ke ngizofisa ukuthembisa ukuthi kukhona konke engibekelwe khona ukuthi ngizokwenza sure ukuthi kuyenzeka kulo msebenzi. Sizozinikela kakhulu ukwenza sure ukuthi nithola umsebenzi noma umgwaqo oyiquality enizoyiqhenya ngawo. Sibambisene-ke no-subcontract sazokhuluma naye. Ngiyacabanga ukuthi konke kuzohamba kahle kube impumelelo sisebenzisane kahle futhi nomphakathi nabo bonke abantu abazobe benenhlahla yokuthi bebe yiphathi yabantu abazosebenza kulo msebenzi esizosebenza nawo. Bese-ke ngiyibophezela futhi ukuthi okuthiwe uma suphelile umsebenzi itambu o-10 kg bazoba khona o-10 kg nemithombo sikwazi ukuthi mhlambe siwuvule. Igama lami nguThulane Mabuthelezi, ngibuya ngaphansi kaPhelele. Nami mhlonishwa ngithi asizoyibophezela ukuthi sizosebenza ngokusemandleni onke siyikhandle silethe umgwaqo osebophelweni eliphezulu. Nabo bonke nje abafowethu sobe sibambisene nabo bakwamasipala nondaba ezitha Mntwana ngiyathemba nami ukuthi sizobambisana nje kahle kakhulu. Okuvula-ke mhlonishwa nami ngiyayibophezela nje kakhulu ngisazobuyela nabaphathe abangiphethe nami emsebenzini. Isicelo somhlonishwa ngiqinisekisa ukuthi sizophumelela kakhulu. Siyabonga. Nazoba umuntu kithi ubeshilo babudula wathi ukuba kumeya
bedumela ukuthi njengegenerator hayi namhlanje duma emathupheni nabangamazi bayashelela hayi phambili ngethuthukela ukuthi phambili asibonge bakwazi ukuthi ungabe nenkinga noma kumeza amabhek babe khona abaningiselayo